wengcwele amen. Wavala umshumayeli semnandi kakhulu. Sisacijisa indlebe ngcwele yakithi endala eNazaretha. Alikho isonto enensizwa enengcwele ezingaka ngaNazaretha ngaphandle kwaleli lethu esilapha eNazaretha. Amen. Manje ke makusukuma ingcwele ezingaka uyujabule uthi awuthola umbelo ogwansile, ngoba lapha sisuke sizodla umbelo ogwansile, ngoba lapha ngithi ke Mshumayeli use university lapho khona kufunda khona bonke abantu. Muhle kumuntu ethi mayese university afundele ukuphasa. Thina lapha sizofundela ukungena ezulwini. Alibonge igama leNkosi. Sabathala lapha ekhaya baba uMshumayeli, wathi uMshumayeli walapha ekhaya ingcwele iseSwazini njengoba ngikhuluma nje, wathi inkonzo yalapha ekhaya ivalwa ngophasi. Wathi washo njalo umnikazi wesonto, wathi hayi wevula ngo-10 uyivale ngophasi. Manje ke bangcwele sisenkonzweni yesabatha. Amen. Njengoba sesifikile nje uNkulunkulu sizobhala amagama ethu encwadini yonyazi. Kodwa inkonzo enkulu maNazaretha ile yokuthi sizogcina umthetho kaNkulunkulu. Khona okade funda lo bekade funda uthi kuverse 3, mesabela uJehova isizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ivesi elikhulu nelisindayo, ngokuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe akayi kuyamukela imithandazo yenu. Leyo nkonzo ke sikuyo, leyo nkonzo ke enkulu esize kuyona esizokuyifunda lapha, njengoba ngithi nje lapha sise-university. Yehla moya hoy ingcwele
umshumayeli sekhulumile ubaba wathi lapha size uNkulunkulu sikuye uNkulunkulu maNazaretha kulokhu kuhamba esikhona maNazaretha abanye babazali bethu abazange bakubone bese senyameni kodwa bakubone sebengale kwethuna bathi how salenza iphutha semhlabeni sahluleka ukukhonza uNkulunkulu kodwa ke ngoba sizele sinabantwana asithuma abantwana bethu behambe beyokusikhonzela kuloNkulunkulu njengoba ke silapha maNazaretha akube lona loyazi ukuthi njengoba silapha nje na siphethe umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu sicelile futhi abazali bethu ukuthi bazosiphathisa lo msebenzi ukuze lo msebenzi kaNkulunkulu ungonakali alibonge igama lenkosi uma ke mina mfana waNgibo sengona umsebenzi kaNkulunkulu uyahamba uNkulunkulu ayekubazali bami athi niyambona ingane yenu yona umsebenzi wami ubani yana lona wayemlethe lapha ngoba kuba kekho lapha ngabe isonto lami lihamba kahle manje ke bengithi njengoba silapha nje akube yilona lo wazihlole ngoba sikuNkulunkulu opheleleyo lo owabonwa intombi ukhulu kamfundisi uKhumalo wase Newcastle uthi ngo1918 wayehamba noBombela usitimela samampondo uthi ukhulu kamfundisi wayethi mayimbuka lo muntu athi kodwa lo muntu ngathi umuntu ohlanyanyana langalimbe behamba bonke sebeyabuka lapha seyama umnikazi wezinto shembe uNkulunkulu maNazaretha ushembe uNkulunkulu lokho wafika ngo1910 uNkulunkulu uyaphuma kule nyama angene kule nyama angene namhlanje usesiqwini sesihlanu amen kodwa yilowo moya uJesu akhuluma ngawo athi Jerusalem nini nabulala abaprofeti ngakho sengiyanishiya ngoba kanivumanga ngizamile ngayo yonke indlela ukunibuthela njengesikhukhukazi sibuthela amantshwala aso kodwa kanivumi ngakho sengiyahamba sengiyamanje na endlini emnyama kadingana nosenza ngakhona ulapha ke uNkulunkulu alibonge igama lenkosi uthi ke umfundisi uKhumalo mayexoxa ubaba umfundisi uKhumalo exoxa le ndaba uthi wathi ukhulu wakhe sathi masihamba yezwakala lensizwa isima khimilili yathi bantu abaminazi inkomo zikhuluma lapha kimi yabe enkulu le nazi inkomo zikhuluma lapha kimi zithi ziyakhala zishiswa ubisi azisengiwe ngakho asihambe siye lapha ya kuleliya plaza bafika kuleliya plaza bafika ebhodini kubhaliwe kunesithombe semalasi esibhaliwe ukuthi kunenjela umayo babhala ukuthini ngesilungu ngambe enifunde bafana enisho beware of the dark kusho ukuthi kunenjela umayo uthi ke umfundisi uKhumalo wathi ukhulu wakhe mabefika behamba noBombela befika lapha eminyango yasiqhamuka lenja kodwa yathi mayiqhamuka lenja wabhekana amehlo kaShembe nalenja yasilala phansi yadlalisa umsila lenja mayiqhamuka umlungu umnikazi weplaza wayefika wathi hawu wemadoda wathi lenja yaluma lenja iluma kabi manje indaba enganilumanga
uthi ka ubhomela hayi phela thina boshembe ngeke isilume. Kodwa sithule isha umsila phansi umshoba wayo angazi noma kuthiwa umshoba yini emalasini ngazi umshoba usenkomeni. Uma ngabe ushaya umsila uthi hayi ngithe ngilapha ngezizwi leyinkomo zingimemeza zithi zishiswa ubisi kayisengiwe. Usethi ke umlungu khuluma lo uNkulunkulu maNazaretha. Khuluma lo uNkulunkulu owathi esewuma ethuma uMose noma ethuma uJesu. uJesu wafika lapho khona bemhlupha khona wase yavalelisa uJesu ezweni laphesheya wathi sengiyahamba manje na ngiya lapha endlini emnyama kadingana nosenza ngakhona. Wathi mase efika uthi ke ngizwele lozwi leyinkomo zikhala usethi kumlungu umnikazi weplaza lapha abantu bonke bayagula. Bonke nje abantu balapha ekhaya bayagula baphethwe isifo khona usifo esake safika ukuthi uvuvatha. Bagula ke bonke abantu manje yakuleli eplaza bagula nalapha bagula. Bonke nje abantu nje kuyibona inkomo zingasengiwe nje inkomo seyihambe zaka umnikazi zayothi sishiswa ubisi kasisengiwe. Ndaba enkulu le, ndaba enkulu kakhulu. Uthi la umlungu sinalonke ingake la emaplazini leli plaza nalonke ingabagula abantu bakhona abasengi leli ndawo bagula nalapha bayagula. Uthi ke ukhulu kaMfundisi yathi lamhlathi bantwanami ngena ngale kuleli yasa nami ngizongena ngapha sithandazele laba bantu. Inkulu ndaba ilapha ekhaya hayi wa Israel sayisizwa sika Israel namhla sizwa lapha ekhaya. Mntanami ngena ngapha mina ngizongena ngapha sithandazele laba bantu. Uma besangena uthi ukhulu kaMfundisi wezwe iphunga elingabekezeleki ngoba laba bantu babengasakudla ukudla bengasenzi lutho sekunephunga elinukayo. Uthi ke ukhulu kaMfundisi ngathi ngicabanga ukuthi ngiphimisa amathe ngibheka indawo la ngaphimisa khona amathe wazwakala esethi umnikazi waloku kuhamba hayi mntanami ungaphimisa amathe ngoba ungaphimisa amathe ukufa kuzosihlula. Hayi mntanami ungaphimisa amathe ngoba uma ungaphimisa amathe ukufa kuzosihlula. Uthi ukhulu kaMfundisi ngicabanga ngoba ngicakwa iphunga elingabekezeleleki ngase ngifuna indawo ukuthi kambe lamathe ngizowatshaka ngwalahle kuphi. Kodwa wezwakala umnikazi umabona kude uthi ubhekele ebe namehlo esiphundo ethe buka le ebe namehlo esiphundo. Hawu thiwe yiqilile lesikhote emhlanje amaqili kanawo amehlo ngemuva kodwa ushebunawo amehlo maNazaretha ngaphambili nangasemuva. Wase bathandazela laba bantu wathi baba wethu sezulwini maliphathwe igama lakho baphilisa abantu bakho base bayaphila. Wathi mfumulungu nginikeze iphalishi lethi ibhodwe lipheke ngaphekela iphalishi base yabaphekela iphalishi wabaphekela iphalishi. Uma sebaphekelile iphalishi wase yabafunza bonke laba bantu wabafunza bonke laba bantu mayibafunza bonke laba bantu base beyavuka bonke abantu ngegama likaShembe bayibonga Nkosi. Uma sebevukile laba bantu siyabuza ke umlungu umnikazi weplaza hawu usubafundile usubaphilisile bonke laba bantu hawu manje cha ngizokwakhela indlu uhlale la ukuze lokhu kufa uma kufika uphinde futhi bathandazele laba bantu baphile. Uthi ke umnikazi wale kukhamba uBombela isitimela samapondo bathi inkunzi yagwaza ezinye emantshobeni ukhakhayibe inkomo zakithi emkhayidini.
wathi umlungu esho njalo ethi uhlala lapho ngokwakhela indlu, wathi umhlaba ulambile, wathi umhlaba ulambile. Waseyababuza, wasebuza umlungu, wathi ngunikeze malini njengoba usuwenza umsebenzi? Yasiyaphendula indlu mhlathi yathi, DJ, akuthengwa ngagolide, akuthengwa ngamali, akuthengwa ngagolide, ngagolide, akuthengwa ngamali, uNkulunkulu njalo uManazaretha esithi masimbiza fanele asizwe. Ngani na? Ngoba sigcina umthetho lo okade kukhulunywa ngawo lapha ethi mesabeni uJehova sizukulwana ngezizukulwane ngigcina imithetho yakhe anilobele yona ngencebo yakhe uJehova, ngencebo yakhe uMoses. Ngokuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela emthandazweni. Manje ke njengoba silapha nje ke sizodumisa uNkulunkulu ngemithetho yakhe Manazaretha. Ukuthi uma uyinsizwa lapha ekhaya awuqonywa ngaphandle. Uma uyintombi lapha ekhaya awuqomi ngaphandle, kodwa ugana ngokwalapha ekhaya. Uma uyinkosikazi yalapha ekhaya uziphatha kahle ngoba ebukhosikazini bakho kukhona igolide wanikezwa umyeni wakho, wathi bhinca nasi isidwaba. Igolide lelo lensizwa inikeza unkosikazi wayo ukuthi usunkosikazi wami manje nalana ngokupheleleyo, ebese unkosikazi waleli bandla ehambe eqhosha. Bese ehambe eqhosha unkosikazi athi mina ngiyinkosikazi ngiphelele ngoba ngaphiwa igolide lokuthi ngibe unkosikazi emzini kaNgiba. Mobi nkosikazi uthi uma umbona lapha ngaphandle umbone selungu igoda, akhuluma kabe esontweni, hayi abakithi abekho mhlawumbe bengizolala ngingahleli, kodwa ngikhuluma isiminya. Mobi umakoti othi ngimnikeze igolide, ebese ngelinye ilanga abonakale lapha emgwaqweni uyiNazaretha makuyisabatha, kodwa uma ehamba lapha uyintombi. Khuluma kabe esontweni. Ngelinye ilanga abafana amakhosikazi lo makoti uganile lapha ekhaya, mayeganile lapha ekhaya umyeni wakhe bazele laba bakoti labakhosikazi bazele abafana sekufika isikhathi sokuthi baganwe, bayahamba baye edolobheni. Khuluma ngomakoti, khuluma ngengcefe kamakoti, khuluma ngemfathu kamakoti, khuluma ngegolide owenze ukuba phakathi kwekhala kini kube kwabulawa inkomo, wafika kini kwabulawa inkomo, wathi unkosikazi lapho usuyigolide. Uma egani insizwa siyahamba isemsebenzini, ifuna umsebenzi ayuthole umsebenzi.
maye ufuna lensizwa umsebenzi ingawutholi abafowabo bavuka bamaketha bonke bayawuthola umsebenzi lensizwa yona yodwa isawuthola umsebenzi base behamba bayihlamuka abafowabo bathi hayi wena umsebenzi awufuni nje awutholi nje ngoba wena ngawufuni hawu bafethu ngiyawufuna umsebenzi kodwa ngawutholi hayi yini pho ngawutholi base bemncisha ukudla labo abafowabo babe salesithenjini labo bafana base bancisha ukudla maye bancisha ukudla yabona lensizwa ukuthi angisenamhlaba sengilahlwa abakwethu yasilale eBhayibhelini lapha kujanti wesitimela makule lapha kujanti wesitimela sekufika ukhulu ozana oyise walensizwa khuluma ngawe Nhlasuthu khuluma ngawe makoti ukuthi njengoba umakoti nje sazi ukuthi umakoti ngeke ngithi lapha ekhaya umuntu akazazi akabambe iposition yakhe lapha kithi umuntu akabambe iposition yakhe nami ngibambe yami iposition ngoba mubu umakoti ongayibambi iposition yakhe ukuthi umakoti nensizwa nawe Nhlasuthu mubi uma ungayibambi iposition yakho yokuthi mina ngiyinsizwa ngiganiwe nginomakoti ukuthi njengoba sekushaya isikhathi sokuthi manje usuganiwe uhamba nalabo abafana abangaganiwe yini uzoxoxana labo bantu abangaganiwe yini uzoyikhuluma nalabo bantu laba abangaganiwe ngoba bazokutshela lutho wena usuku esinye isigaba akuthi uma kushona ilanga wazi ukuthi ilanga selishonile fanele ngiyobona ubhebi wasawufuna umsebenzi lomfana wahlala lapha na kujanti wesitimela bayehleli lapha kujanti wesitimela hawu sekufika ukhulu wakhe uthi hayi wena mfana ubona umsebenzi la utholi nje ingoba umngakho ufaka ibhulukwe lapha ekhaya umngakho ubona utholi nje umsebenzi umngakho ufaka ibhulukwe lapha ekhaya ngizokwenza kanje ngizothumela amaphoyisa azofika lamaphoyisa ngegumba afika kuthathe akufake lapha nepolice station akugeze njengoba usuma la eBhayibhelini akugeze mase kugezile ebese yakuthatha zokunikeza ibus fare uye ekhaya ufike lapha ekhaya usho ukuthi ngithe mina umakoti wakho awutholi nje umsebenzi ngoba wenza umakoti wakho lo ufaka ibhulukwe lapha ekhaya hamba ufike umtshela umngakho lo ukuthi angafaki ibhulukwe lapha ekhaya kusumuzi wakhe lo muzi wami bese afika lensizwa mayifika lensizwa ithi umakoti wami kuthiwa lapha ekhaya ufake ibhulukwe hayi asikazimbone thina umakoti ufake ibhulukwe lapha hayi ufake ibhulukwe kusho njalo khulu wasethumela umakhelwane hamba uye lapha ekhaya ufike ukuthi ngithe mina mayibani walapha ekhaya akatshela umakoti walomfana ukuthi akayeke ukufaka ibhulukwe lapha ekhaya kusumuzi wakhe lo muzi wawo kambe wena nsizwa sethe mayifika umakoti wakho wathi mina ngeke ngikwazi ukuhlala lapha ekhaya asiphume umusi wase uyamkhipha wakha lapha yedwa hleli lapha uzibuza uzawufunda nini umthetho wokugana lapha mangabe ethe fika nje vela unenhlanhla umakoti okay unenhlanhla umakoti othe mayifika wafikela phezulu kwamamezana kodwa unesho umakoti othe mayigana fika kumamezala wakhe ngoba yini azokuyifunda ngoba mangabe efikile lapha kunomamezala uzofika umamezala athi mntanami lapha ekhaya wenziwa kanje mntanami lapha ekhaya wenziwa kanje nathi sagana lapha ekhaya sanikeza umthetho wathi okwenziwa kanje hamba ke wena nobantu bami lapha ekhaya ufika umtshela ukuthi ngithe umakoti kazibantu bana akayeke ukufaka ibhulukwe ebese ngolesibili
ahamba eThekwini enkampanini yakwaSimende lapho umsebenzi wakhe ngimtholile khona uzofika umlungu uzobe semile sangone emlindile. Uma ngabe sekufika ufakazi wesibili, uthi ufakazi wesibili ithunywe isalwazi salapha ekhaya, ithunywe isalwazi salapha ekhaya, sithi angizosho ukuthi umakoti kayibani akayeke ukufaka ibhulukwe lapha ekhaya. Abakholwanga makusakhuluma undodana, manje sekufika umakoti umakhelwane walapha uthi uthe ukhula ngizosho ukuthi akakhumuli akangafaki ibhulukwe akusiwo umuzi wakhe lo. Base bembuza, hawu makoti ibhulukwe ulifake na? Uthi yena hawu kukhona ibhulukwe, khona leli bhulukwe kuthiwa yini madoda niyalazi? Angilazi mina, abakithi abakoti babhinca isidwaba, niyalazi mina leli bhulukwe. Manje wathi hayi mina ngizokufaka leli bhulukwe, wakhomba yini leli bhulukwe leli elibamba umuntu umbone umuntu wesifazane, uthi umuntu wesifazane nje lo ufaka ithayithi umuntu uyambheka leli bhulukwe limkhalile likhala yonke into yakhe. Bese manje thina njengoba singabafana besonto bese sifaka amehlo phansi. Wathi-ke lo muntu hayi nginokufaka mina leli bhulukwe. Wathi hawu kanti yilo leli bhulukwe okhulunywa ngalapha ekhaya, yilo leli bhulukwe. Muhle umakoti owaziyo othi mayeganile athi mina njengoba ngumakoti ebese bamba iposition yakhe, hlale kuposition yakhe, angasuki kuposition yakhe ngoba uyazi ukuthi njengoba eselapha njena uthema isuka ngalena waseyatshelwa yisalwazi eyindala esezimpunga zathi mntana wethu usuyahamba manje na uyakamama ngemama uyakafazi ngemama usuyahamba manje na uye Mamaland. eMamaland naku umthetho wakhona uphilwa lapha na u1 no2 no3. Ma usufikile lapha wofika uthobele yonke into. Uma ufike lapha na uphakwa imfene ilanguage yalapha. Uma usufikile ufice bephakela imfene nawe uyiphakela. Hayi ngoba ukuthi uphakela imfene ngapha kodwa usho ukuthi yonke into enziwa lapha na ungathi mina ngikwenzi lokho. Maningi amazwi. Inkosi ayibusise ukuphakama kwebandla. uNkulunkulu owayevele ethanda ukuthi abantu bakhe bonke emhlabeni beyazi enkonzo ifike eqaleni nendoda okwakuthiwa uMose yafika le nkonzo. Namhlanje uNkulunkulu akafuna ukuthi enkonzo iphele ngoba iyalungisa einganeni zakhe ayilethe emhlabeni. Siyabonga macimane uNkulunkulu akubusise ukusifundela kwakho umthandazo kamnandi. Inkosi ibusise. Ngiyabingelela ke einganeni kaNkulunkulu engifika zikhona kulomzi wakhe omkhulu uthiwa iSandanezwe. Nami ngifana nabo. Ngibabingelele bonke abefundisi nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli nabahlambululi nabo bonke ababakwe ey'ndaweni zabo kuNkulunkulu asebenze bemsebenzele. Nihamente yonke ingcwele yonyazi lwezulu ngegama lenkosi uNyazi. Amen. Lo mntwana oguqe phambi kwenu sibongo sakhe wakwaNtshangase ngasemgazini enkandla. Ngaphansi kwamfundisi owayebeke ewokuqala enkandla kababamkhulu uBhombela uMagwaza, kodwa bese kunomncane uMagwaza. Ake ukugcotshwa kwethu ke singabashumayeli akufani. Yebo
ukuthi ulibe kobani indaba yakho ukuthi wagcotshwa kanjani uma kuthi waphatha inkonzo ubantu kwaba khona isikhathi ngo-86 selubaba inyanga yezo kwafika inkulumo eyenza ukuthi ubaba athume abantwana bakhe abazomlalela ukuthi abagijime behlangabeza izingane zakhe eseyitimeleni nasemabhasini sekuyisa isikhathi lesi engangikhuluma ngaso hambani nina enizohamba nizowenza lo msebenzi wami ube nibahlangabeza zobe ngihamba nani sengiyanigcoba-ke mani nonke nobaba bashumayeli bani umuntu ongena esitimeleni asishumayele sonke isitimela angene lapha kujinye ukuqala yabethi nangishaba ukuthi athi ngabunandi abantu bakuhlekayo yobe ngihamba nawe kwenzeka-ke saba namagudu sawuthatha lo msebenzi saba baningi sizinsizwa azinike ezinto sezahamba sizwe nje hambe simfundise ebekuzokuthiwa leyansizwa nkosi yami hayi zobe ngumkhumbulo sake saqhubeka-ke sawushumayela etimeleni ngamabhayibheli wathi usheba ibhayibheli lalotshwa uye bazozwa abantu uma ngaba nikhuluma ngebhayibheli ngabe kwahamba-ke kwabakhona iguqo-ke lapha emakhaya sabakhona isiguqo lapha eduze kwami umagwazi wasethi angiqhubeke ngibanikelise abantu ngenza nto ngichaza ukuze kufike ebushumayeleni-ke isikhathi uma sekwakhiwa umuzi loya muzi okwakhanyile lapha ubaba wanikwa indawo sowasekunokuthi lokusazana wasokuthiwa zonke iguqo-ke manje kayiphakame ukuze bekwazi abantu ukuxoxa imali ezokwakha umuzi wasemseni wathi thina kade semukeli imali iminikelo yabantu kwathiwa siphakame sibe ngabashumayeli yilapha ngaba ngumshumayeli khona sekusobala-ke manje ukuthi cha lo mshumayeli ugcotshwe umfundisi sekhona umfundisi makwakho makabe wena ugumedele ake ngane zenkosi ngicele kuthiwa kamphatha umsebenzi kaNkulunkulu ukuphatha umsebenzi kaNkulunkulu kuyasinda ingane zikaNkulunkulu uMose waze wathi unamalimi akakwazi ukukhuluma wathi uNkulunkulu kodwa uthi uzobe nginawo ushembe-ke kube khona umholi wamaNazaretha ohlushwe kakhulu uNkulunkulu uMose ushembe yena uyena osifele ngokubuka kwami kuthiwa uJesu wasifela yebo kangiphiki ngoba ngilinazaretha uJesu umholi wamaNazaretha uJesu uyinkosi yamaNazaretha kodwa ubuhlungu ukuphakeselwa phezulu nje sengathi into yokudlala umuntu omkhulu kangaka wasifela nami ngiyavuma uNkulunkulu-ke wase esinika futhi ozobuya sifele ushembe uze mhlawumbe zilimotshebe somletho walimadina ushembe wasifela kahle umlando siwazi kahle ngoba akudlali kuze kuba abantu abathi khumsilile emzini owodwa umuntu oyedwa okwenza ukuthi kubenje asikhulumi kakhulu ngoba kuyadabukisa futhi akuyona into yokudlala kubuhlungu kodwa siyakwazi ukuba basitshela sabafika bekhona phambili ukuthi sihloniphe uNazaretha ngoba sifele ushembe isihlabelo sika-108 siyakuchaza lokho asikuchazi umuntu osalandelayo kodwa kuwena osuphelele kushembe ukuthi ngokashembe
108 isihlabelelo siyakuchaza lokho. Shambo sifele kuthiwa phuma emzini kayisemkhulu intanda bathakathi abheka impumalanga waze wagcina ephumile ngempela sezenzekile lezi zinto sekwenzekile lokhu lendezilile wabheka impumalanga engazi lutho kuthiwa akabheka impumalanga ezendaweni lokuthiwa inhlangalakazi kanti yilapho kuthiwa kalade khona umsebenzi lo msebenzi wakho uba uNkulunkulu omdala owenziwa umprofeti wakhe uMose. Ngihlabelelo ngicele uNkulunkulu angiphe isibindisi sokuthi umsebenzi wakhe ngithi uqhubeka nawo engiphekezele. Isihlabelelo 63 ukuthi siphethe lento engifuna ukukhuluma ngawo omunye uzomfundela incwadi Jeremiah 17 verse 12. Uzothatha amavesi angamaningi ngivuse Nkosi kade ukade ngilele ngephapame funda incwadi Jeremiah 17 verse 12. Omunye afunda isihlabelelo sikaBhombela 119. Iyatholakala awuze nayo Jeremiah 17 verse 12 nesihlabelelo 116 sikaBhombela. Qala ngencwadi. Sihlalo sobukhosi ukuphakama nasekuqaleni indawo engcwele yethu yethemba lika-Israyeli. Jehova bonke abakulahlayo bayakujaba abangishiyayo bayakulotshwa emhlabathini ngokuba balahlile uJehova umthombo wamanzi agijimayo. Ngiphilise Jehova. Nkosi kubusise iningi. Awuze nesihlabelelo sikaBhombela 116.
uyabizwa Nkosi Solomon mntaka Dinuzulu. yebo Nalo udumo lika Jehova lusekuphakameni. Yizani mazulu impela niyabizwe ekuphakameni. impela Udumo luka Jehova lusekuphakameni. yebo Yizani mabhaca, yebo yizani mampondo. yebo Udumo luka Jehova yebo lusekuphakameni. Yizani nizizwe nonke niyabizwe ekuphakameni. Udumo lika Jehova lusekuphakameni. Uyabizwa Nkosi uSolomon mntaka Dinuzulu. ngiyabonga isiningi inkosi ibusise bantwana bakaNkulunkulu akekho ngempela umuntu ongazi ukuthi umbuzo wasekuphakameni wawungekho asekhona amakholwa ayekhona etshela ngoJesu hayi ngokunye akuJesu nje mungakaphenduki lahlani amaphethu umlathi igwabe lahlani wonke amadlozi wozani kuJesu akholwa amanye amadoda awalahla amaphethu abakhona amadoda athi cha ngeke thina siyokholwa yilowo ofike ethi asiqhubeke nento esiyiyona ungawususa umkhawulo owabizwa ogogo bakho bantwana bakaNkulunkulu ushembe kuthiwe ziningi intaba siyazi intaba sesiyazi intaba lapho intaba sezinhle owengaguqa kuzona wenzela umsebenzi kodwa wathiwa ngeke ehla bheka impumalanga ngoba kufuneka lo muzi ubonakala imisebenzi yawo wagcina funda incwadi Exodus 18 verse 14 Agitala Nkulunkulu Othixo Nkosi yamakhosi lewa uMosi wathi kumkhwe wakhe ngokuba umkhwe kaMosi abantu beza kimi. awuyiqale phansi Umkhwe kaMosi wabona konke uMosi akwenzela abantu. yebo Wathi kini, lokho okwenzela abantu uhlalelani wedwa. Abantu bonke bemi kuwe ilokhu kwasa uze kuhlwe. yebo uMosi wathi kumkhwe wakhe ngokuba abantu beza kimi ukubuza kuThixo. yebo Uma benendaba beza kimi ngithetha amacala abo. yebo Ngiyabazisa izimiso zikaThixo nemithetho yakhe. Umkhwe kaMosi wathi kuye, isiningi siyabonga ingcitha buchopho ezaziyo izazi ezasitshela ngoshembe ukuthi uzeshiya intaba sentangakazi kuthiwa kabheka impumalanga azocinga indawo akushiwo ukuthi indawo azocinga indawo okuthiwa intangakazi kulinde lapho-ke mina shembe wagcina ehambile wafuka icinga le ndawo intangakazi wayithola ukuthi nansi le ndawo wathiwa kodwa kuyilutho khona ma uye khona kuyadelwa ekububuya incitha ebuqophozithi
uMosi akambelwanga ithuna, wathunjwa nje walahleka kwaziwa ukuthi washo lapho, ithambo lakhe lasho lapho. Bathi kabaziyo entangakazi yilapho khona amathambo kaMosi. Ngoba kuthiwa akashiye zonke iy'ndaba ezingentaba, yingoba uza kwawo ozothatha umsebenzi wakhe njengoba sizincwadi. Umkhwe kaMosi wakubona konke okwenziwa uMosi, uthi wenza, uthi hayi uNkulunkulu uthi angihlale la. Namhlanje njengale eSwazini uhlangana nemoto idonsa inqola ney'nkomo imbili zintathu, uhlangana nemoto ithwele iy'mbuzi, kuyiwe kubani? Akekho umuntu angasaboni manje kukhulunywa ngani. Le ncwadi bonke abantu babona ukuthi kukhulunywa ngobani. Akusewuyena uMosi, sekukhulunywa ngomuntu owuMosi. Namhlanje bani omunye uMosi ngaphandle kaShembe? Ungeke uthathe umsebenzi kaNkulunkulu uthi wena akwenze intando yakho. uJesu savele siwuzula umlayezo wakhe ukuthi incwadi zabaPostoli 2 verse 29. Siyawuza umlando wakhe ukuthi kwenzekani kuDavide uyisemkhulu afungisa ifundo. Abantu abakhishwa uNkulunkulu abahlupha ebahluphela umsebenzi wakhe uMosi, uPhobela, benza umsebenzi owodwa. uJesu wathethe uqala umsebenzi waye uthunyiwe bambulala bathi ibona bazokwenza lento eyenziwa uJesu, ngoba befuna imali ke ihleli ivuthiwe. Kwenzekani? Ngoba kudwaya ngayo nje ethande ephanyekwa ukuthi nangu ngasifela. Yebo ngeke siphike, kodwa wayengekho uNtangase la. Wakithi nje emkazini wayengekho. Nami futhi ngeke ngiye la ngizokuthiwa amadoda ahlangene nje kwakhiwa ukuthi akubuya wenye indoda ebikhona lapha phambi kwethu ethunywe uNkulunkulu ukuthi hawu uzowaloba incwadi. uJesu uthi hawu sengiyisitha kini ngoba ngitshela iqiniso. Galatians 4 verse 16. Iqiniso abantwana bakaNkulunkulu limile ngoba uShembe limisile. Namhlanje wabona uNkulunkulu uthi uShembe-ke akazi ukufa ngendlela ukuthi umi phakade njengelanga njengenya, umi phakade njengezulu nomhlaba. uJesu bambulala, uShembe ngeke bembulala, uShembe ngeke simbulala. Sebehluleka eseyedwa. Hawu bantwana bakaNkulunkulu eyedwa esawusebenza yedwa umsebenzi kaNkulunkulu, bembopha bemshaya bemenza yonke into, kodwa wathi uNkulunkulu ngeke wena ngimningi nguwe. Baze bamyeka. Leli kwethu livulwe ngubani kwenzekani? Ubona uvulelwe umsamo. Imisebenzi bazibayeka abantu asimyeke lo muntu. Eboshwa kwakhuluma imagistrate umthetho. Ekhuluma owayesebenza lapha ngesentangakazi eThafamasi lapha. Bethi ngathi ngilapha eThafamasi abantu bakhuphuka nobabamkhulu. Ukhuluma unkosikazi wathi ngila eThafamasi kwakukhona indlu lapha eyayithini ila kwaboshwe khona uShembe, bekhuphuka naye phansi ngale. Abantu baleya ndawo bonke bethi akaboshwe ngoba uvungula abantu ukuthi bengamkhonzi uJesu, bekhonza amadlozi. Wayelelela kuzosekuseni umlungu ibhunu ligibela ihasha liqhuba uShembe lihamba naye phansi phansi eThekwini uSmith Street. Namhlanje sekhona lo ndawo yamaphoyisa. Labo mopha khona
athi abalaphana eGafamasi, hambani nakusasa nigibele ibhasi niyohlangana nami, niyohlangana nathi noShembe esegwetshwa. Nangempela uShembe kuthiwa wagqibela ebhokisini, abantu begcwele isizwe lesena bajabula. Kwathiwa uyagwetshwa namhlanje lo muntu, bajabula, wayephethe isikhomo sakhe. Yathi manje awamboni khona kulesi sibhamu, wafika wavula, wafuqa iBhayibheli, wathi hayi ufuqa iBhayibheli. Yathi manje ulule phindisela, yathi Shembe wena uyaboshwa namhlanje, uzogwetshwa, uzolala esitokisini. Bajabula baqwa, aboshwa ushanya, baboshwa. Kwathiwa hambani nize nibuye ngomhla ka-23 bese nizwe ukuthi isigwebo salo muntu sibe ngakanani. Bahamba wasala uShembe ebhokisini. Ijaji inkantolo yathi Shembe bengaboni laba bantu, hamba wona ubuye ngomhla ka-20 uzela. Yila ngowafika uShembe kwathiwa hamba Shembe, shumale yonke leya ndawo ngemvume yethu. Manje sikunika imvume ukuthi shumale yonke leya ugibele entabeni yakhe iDahasi. Wayenzeni Shembe? Enza umsebenzi kaNkulunkulu lo ofana nalo owenziwa uMose ehlusha uMose. Lakuthina kuthusha uShembe, uhluphekele zonke ihlalo ezimlandelayo iziqu. Imisebenzi ngeke ngiyibale ngoba ngashona ilanga uma ngase ngithatha imisebenzi engiyaziyo enziwa uShembe. Ngathi mangaqhubeka nawo, hayi ngoze koshaya uthuba, bese zoba yelanga, sezoba yenyanga, sezoba uThixo, sezoba unyazi oluwenza kunanamhlanje unyazi. Bantwana benkosi, ngeke ngidle ngedwa, kufanele ukuthi ukudla kumnandi ngoba ibambisana, nicoshisane ogqokweni. Zingane zenkosi cha angandi kakhulu ngoba mangase ngiphike nokuthi ivula amaphethi sengaze kushonela. Angizami ukuthi ngehlele ngezansi. uNkulunkulu ngicela ngibambe lapha emsebenzini abenginike wona, sengibuyisela kulabo abebenginikile ngegama lenkosi. Inkosi kusekelizwe. Amen.
Lord.